ekhaya umakhosi umdlalo osele nikhuluma naye bakithi kanti ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Ngiyacela ke bakithi ukuthi namhlanje abaqala ukubona leli page lethu phela bakithi bangakhohlwa ukuthi ba-subscribe bese bethena on ama-notifications ukuze njalo uma ngabe kukhona ivideo esithe sayiqopha phela nawe izokwazi ukuthi isheshe ifinyelele kuwena. Ngiphinde ke futhi nginamukele nonke phakathi kwaleli khaya ukuthi ngenani nihlale phansi ninethezeke. Ngiyathemba ke bakithi ukuthi kwesoxoxa ngakho namhlanje khona uzophuma efumbethe, khona okuzomsiza, angithi yabona, khona uzothola ulwazi oluthize oluzomsiza ngelinye ilanga bakithi. Okay, namhlanje ke bakithi angizi lokuningi kodwa sizokhuluma mayelana nesithunywa ukuthi kwesinye isikhathi siphakama uma ngabe kwenze njani, angithi yabona, nokuthi ke isizathu kahle kahle bakithi esenza ukuthi ngithi namhlanje ake ngikhulume ngalesi sihloko ingoba kunomuntu othola ukuthi enene noma kunomunye oqhamukayo bese ebuza kumina athi noma esho ngoba usho into eyenzeka kuyena athi mina gogo nginesithunywa, kodwa manje into eyinkinga ngesithunywa sami siphakama kumina noma bese ngibona izinto sixoxa indaba zabantu singibonisa izinto eziningi. Uma ngike ngaphuza utshwala ilapho khona into yami mina ekwazi ukuthi ikhulume khona isho izinto eziningi, angithi yabona. Okay, ngakho ngithi cha namhlanje le topic ake ngiyithinte noma lesihloko ake ngisithinte namhlanje. Okay, ngokwami ke bakithi ngendlela engifisa ukuyibeka ngayo ukuthi engifuna niqonde ngayo ukuthi uma ngabe kukwenza lokho wena uthola ukuthi into yakho noma iphakama ngalesikhathi wena uphuze amanzi amponjwana, ngifuna ukuthi kusuke kungesona isithunywa leso. Ngokwami usuke kungesona isithunywa leso, kusuke kuyidlozi lelo. Uma ngabe uzothi ngabe uphuza utshwala bese wena ukwazi ukubona indaba zabantu bese ukhuluma, angithi yabona, so kusuke kungesona isithunywa leso suke siphakama ngaleso sikhathi, kusuke kukade kuyidlozi. Okunye ke ngifuna ukumcacisela ngaso isithunywa bakithi. Isithunywa siphakama uma ngabe uphuza utshwala bakithi. Isithunywa okokuqala ingelosi lena bakithi edinga wena uwena. Ngathi isithunywa bakithi sinobunono kakhulu bakithi ngale ndlela esimanga, ingakho singeke isithunywa sikwazi ukuthi sisondele kuwena ngalesi sikhathi wena uphuze utshwala. Sidinga uhlambulukile, ingelosi, umoya engcwele. Ngicabanga ukuthi iyazwakala ngale ndlela engiyibeka ngayo. Ingakho uthola ukuthi isikhathi abantu abaningi abanezithunywa kubona noma ukusondela izithunywa kuwena, uthola ukuthi bathi mabesondela noma kubona basebenza kakhulu ngokukhuleka bakithi ngoba umoya engcwele lo ongasondeli ngalesikhathi wena uphuzile bese ufisa ukuzokhuluma izinto kuwena noma ungaphakami kuwena ngalesikhathi wena uphuzile bese uveza izinto eziningi kuwena ngoba ingilosi le, ngoba umoya ongcwele. Ingakho ukudinga ukuthi ube umuntu ozokhuleka kakhulu. Ingakho ukukhombisa indawo ezihlambulukile, ukutshengisa amanzi, ufuna uye entabeni, ufuna wenza izinto ezithize, angithi yabona, kodwa awufaki indaba yamanzi amponjwana, awufaki indaba katshwala ilokhuzana isithunywa bakithi. So ngifisa ukuthi nikwazi ukuqonda kuleyo ndawo ukuthi le ngelosi yesithunywa bakithi kanye notshwala cha bakithi kusuke kungeyona ingelosi yesithunywa leyo ephakama wena ngalesikhathi uphuza utshwala. Ngendlela isithunywa esiyona bakithi nangendlela esisebenza ngayo nangendlela ingakho sisebenze kakhulu ngomkhuleko, ngicabanga ukuthi iyazwakala ngale ndlela engizama ukunicacisela ngayo nangendlela engibala ngayo. Okay, bese sibuyela lana isizathu esenza ngithi mina kusuke kungesona isithunywa, kusuke kuyidlozi, akithi yabona. Njengoba ngithi mina kusuke kuyidlozi, okokuqala phela funa sikhumbule ukuthi ngisho emandulo kubantu kukhona lamakhehla ayikade vele eziphuzela bakithi utshwala besintu engikuthanda, khona nezalukwazi futhi ezazikade ziphuzela utshwala besintu ezazikade zithanda. Manje wena ngalesikhathi uthola ukuthi wena uthi ufaka utshwala
besubona izinto eningi kuphakama labantu wena ababekade vele beziphuzela ababekade bebuthanda utshwala bajabule bafe basondele ngempela kwena bese bezokukhulumisa bese bezokutshela izindaba uzisuke kwesinye isikhathi okunye athi yabona mina mangike ngaphuza utshwala angibhuli nomuntu phansi ngibhulela ngikhiphe zonke indaba zabantu ngoba ngisuke ngiphuzile kodwa uthola ukuthi mangingaphuzile azikho indaba kwesinye isikhathi engikwazi ukuthi ngizikhiphe abekho abantu engikwazi ukuthi ngibahle kodwa ngihlola kakhulu mina mangiphuza utshwala ngithi abantu nomunye uthola ukuthi uyakwazi ukubhula akuyakwazi ukubona izinto zabantu kodwa athi mangike ngafaka utshwala kuba wes kakhulu ngempela asinganibhulela nonke endlini nihlele niqede nya ngoba ngazi ukuthi khona lento ngempela esuke iphakama ngathi kusuke kuyidlozi ke lelo bakithi kusuke kungesona isithunya kuphakama laba bantu bakini kuphakama lamakhehle emumva amadala ayikade vele ethanda ukuziphuzela utshwala ayikade vele nezalukwazi zakhona ezinye zikade ithanda ukuphuza utshwala uma uphuza ke nabo bayajabula basondela kona sebezophuza nabo kuwena egazini angithi uyazi ukuthi njenganomuntu wesisikhathi osuke mengabe umuntu vele wesisikhathi usola ukuthi umuntu onedlozi sike siphuza inkamba uthola isikhambe khona ukhamba olidlayo abantu abadala bese beyaphuza kuwena egazini kanjalo noma uphuza utshwala bafike bezophuza kona ngoba bebona ukuthi nange sephuza utshwala bese bezophuza kona kwesinye isikhathi usola ukuthi ibona abantu abadala asuke sebekwenza ukuthi wena wome vele khona bezokwazi ukuthi kwesinye isikhathi baphuze kuba baphuze khona uzothenga utshwala ngoba wena vele mhlawumbe usuke umuntu ongasukeleki nje uthenga utshwala ngithi yabo manje bengabe bekwenza wome wena uzophuza utshwala bese bezophuza kwena utshwala bese beyajabula bese ubona izinto eziningi ukwazi ukubona izinto zabantu ngakho ngithi cha bakithi kusuke kungesona isithunywa leso kusuke kuyidlozi uma ngabe uzothi masuphuzile ukwazi ukubona izinto zabantu ukwazi ukubhula okunye kodwa futhi engingaphinde ngimxwayise ngakho ukuthi kwesinye isikhathi uma ngabe ngoba umuntu uyayazi into yakhe uma ngabe kwesinye isikhathi ubone ukuthi abantu bamba abantu abomayo kwesinye isikhathi ugweme ukuthi kwesinye isikhathi nawe ungagcina usumuntu osuhlala uphuzile njalo noma ngingasafanele ngithi yabona usuhlale ungesiwena angithi yabo so ukugwema izinto ezifana nalo kufuna ube umuntu osesikhathi ngoba usuyabona abantu bakho bayoma ngokutshwala ube umuntu ozobenza nendawo yakho bakithi la uzothi mothenge khona utshwala bese ubabekela uthele phansi izinto ezifana nalezo nababebhema uthenge labo gwala laba ubeke phansi ubabize cha nabu utshwala benu lozani zophuza noma kungezoba into ozoyenza nje kodwa nje ube nendawo ozobabekela khona cha ubathele cha nabu asiphuzeni ukuze wena qobo lwakho kwesisikhathi ungezoba ngumuntu ozothola ukuthi manje usuyoma njalo ugcine manje usuhlezwe nophuza utshwala ngenxa yokuthi abantu abadala basuke bomile wena ngoba abantu bakho bandana basuke beyoma angithi wena kodwa nje engingacacisa kakhulu bakithi nebe ngifuna ukukhuluma nokuthi niqonde bakithi bandla namhlanje ukuthi cha uma ngabe ukwenza ukuthi uma ngabe ungumuntu abantu abadala uthola ukuthi into yakhe iphakama kakhulu uma ngabe udakiwe kusuke kodwa kungesona isithunywa leyo bakithi kusuke kuyidlozi omunye usuke ezitshela ukuthi hayi isithunywa kanti cha bakithi ngithi angicacise lezo isithunywa akwenzeki bakithi kanjalo umoya oyingcwele loyana bakithi okay ngidluleke lapho sengandake kabanzi bakithi kwesinye isikhathi ke kuyasiza ke noma ungumuntu kwabantu abadala ungumuntu wedlozi bakithi ukuthi uhlale vele ube umuntu ozothola ngisho ukhamba labantu abadala wenzele nawe ukulekelela ngoba kwesinye isikhathi bayoma uthola ukuthi abasomele kodwa utshwala kodwa bomela ukuthi baphuze inkamba kuwena egazini khona omunye ozothi mina idlozi lami liyangitsho ngoba ngibuyele la ngoba kwesinye isikhathi khona umuntu okuthola ukuthi omunye ithongo lakhe izinto eziningi alithanda ukuthi ayohlala emzini womuntu akithi yabo kodwa uthola ukuthi bazomtshela ukuthi cha mhlambe hamba kusibanibani noma kubani endaweni ethizo ufike ukuthi abakunikeze ukhambo oluthize akithi yabo ingaleso isikhathi basuke befuna ukuphuza ukukhomba ukuthi abantu abadala ngivele nabo bayoma kodwa ukoma kwabo kwesinye isikhathi boma ngendlela ehlukene kuyenzeka ukuthi kuphakame laba befuna utshwala kwesinye isikhathi kodwa futhi ukuthi bafuna ukuhamba lona qobo labo labantu abadala noma ukuhamba lwedlozi so kwesinye isikhathi uma umuntu olabantu abadala kodwa ngokwedlozi kubalulekile
kubalulekile nakwesinye isikhathi ube umuntu ozolisebenzisa bakithi ukuhamba nabantu abadala, ungahlali isikhathi eside ungalithinti ngoba abantu abadala bayoma. Kanjalo nabantu besithunywa, siyazi ukuthi isithunywa siwumoya engcwele bakithi, kodwa kwesinye isikhathi izinto zabantu azifani, zingefani nje. Khona othola ukuthi uyena isithunywa sakhe asidingi izinto eziningi noma sidinga ukuthi athinte izinto eziningi ukuze into yakhe iphakame, kodwa khona lo muntu okuthola ukuthi kwesinye isikhathi izinto isithunywa sakhe sidinga ukuthi kube khona izinto azozithinta ezizosilekelela isithunywa sakhe, njenganazo iziwasho lezo zikuzenzela wena zona bakithi. Njengakhuluma nangethombokala, ezinye zezinto lezo ezisizayo isithunywa sakho bakithi, ezikwazi ukuthi zisinyakazise, ezikwazi ukusilekelela ezinye zeziwasho. Kodwa uma uyisebenzisa nawe uzi cha khona umehluko egazini, khona lento eyenzakalayo, okukhomba ukuthi bakithi kwesinye isikhathi khona bonke abantu bayoma. Naso sithunywa kwesinye isikhathi ukusebenzisa iwasho sijabule bakithi, kwesinye isikhathi bese sikhomba amanzi senze yonke into, kanjalo futhi nokwedlozi. Kodwa nje bengicacisa namhlanje nebekuzele bengizocacisa indaba yamanzi amponjwana, uthi uma ngabe mhlawumbe into yakhe iphakama uphuza amanzi amponjwana akungeve ngoba kuyisithunywa bakithi, kusuke kuyidlozi. Ngizothanda bakithi ukuthi bese ngima lapho namhlanje, izophinda futhi ibunane ngokuzayo. Thokozani.